Mina angisabuki usisi kuwena, sengibuka umuntu engingakwazi ukuphusha naye ikusasa. Yazi lezi nkulumo lezo ngiye ngizizwe angaze ngiqome ngiyengishelo kodwa ngiyengizizwe uma benobaba bexoxa ngazo indaba zobudlelwane usho ukuthini ulibeke nje cace ngoba manje na uleke ugudla igquma ngazi ukuthi uqonda ukuthini ncwadi kumina vele Ufike noma wakhe, so nginobaba la ekhaya mina, so uma nginobaba sikhula ndawonye-ke naye because besibancane sikhula ndawonye, kodwa iye ngokuya iya indlela engizizwa ngayo ngaye. Abazali abahlangene kodwa mina naye abekho abazali esibashiyanayo. Asihlobene ngoba usebenzisa isibongo sakhe nami ngisebenzisa isibongo sami, kodwa sihlala ndawonye sonke. So you my Tululu, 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 you my Kilikiti tuju wentombi yeshe wethi zobathi ubhuti wamando yebhulu pharmacist amakhambe KSMG bathi monto enkulu ingadlanga ngishishitsha phela ubhalola phansi bathi ke unyanyavu you are live here on umjolo around in season 3 lapho khona sibhalele khona uncwadi encane utheke ufisa ke nawe ukuconfess abroad we crush yakho uyazi ke nawe ukuthi ayikho into engiyenza ukuthi ngihlanganise umshado but ake siyozwa ke lapho uncwadi encane ukuthi siphatheleni Kilikiti. Igama lami nguNcwadi Encane, ngibhalele umjolo erawundini. Angazi ukuthi ngizoyiqala kanjani le ndaba, kodwa abazali bayafisa ngithi sisi, kodwa kwenzeki. So indlela ekwenzeka ngayo ufike noma wakhe, so nginobaba la ekhaya mina, so uma nginobaba sikhula ndawonye-ke naye because besibancane sikhula ndawonye, kodwa iye ngokuya iya indlela engizizwa ngayo ngaye noma indlela enza ngayo phambi kwami yangichaza, ugcina kudevelopha uthando enginalo ngaye, ngafisa ukuthi alazi. So angazi-ke kodwa ukuthi ngizomazisa kanjani, kodwa senginakho ukuthi kumele azi ukuthi ngizizwa kanjani ngaye ngoba angimbuki ngale ndlela le abazali abafisa ukuthi ngimbuke ngayo. So isifiso sami nje ukuthi ningihlanganise naye. Uma ngathiwa ngiyahlangana naye uNtomfuthi kungamnandi kakhulu, sengikhululekile nami sengazi ukuthi futhi uyazi naye ukuthi ngizizwa kanjani ngaye. Nemntaka baba uyaphila Wethu hamba kahle ngikhona kunjani? uyaphila bhuti igama langu SMG ngiqhamuka seBukhosini Media TV uhlelo umjolo around ngitshela mina nganakuthi ubekwa yini namhlanje Mfowethu into engibeka la kunenkosazane sikhule ndawonye nazo. Sihlukene ngabazali, nginobaba wami unoma wakhe kuzwana abazali bethu. So sisebenzisa izibongo ezihlukene naye kodwa sihlala ndawonye. So ngiyafisa ukumazisa indlela engizizwa ngaye noma ihle sengimbuka ngalo. Okudala konke lokho indlela engimbuka enza ngayo phambi kwami, indlela aphila ngayo, kuningi nje akwenzayo kungichaze mfowethu. So sengiyafisa ukuthi azi ukuthi ngizizwa kanjani ngaye. Baba mana mana ngizwa kahle into ayiphuthuma uhlala naye endlini nihlala ndawonye? Yebo, sihlala ndawonye mfowethu sonke, mina ubaba uma wakhe. So nihlukene ngabazali? Sihlukene ngabazali mina naye. Kusho ukuthi awekho abazali enibasherayo nini? Abekho abazali esibasherayo kodwa abazali abahlangene, kodwa mina naye abekho abazali esibasherayo. Asihlobene ngoba usebenzisa isibongo sakhe nami ngisebenzisa isibongo sami, kodwa sihlala ndawonye sonke. So kufika nini ukuthi ubone sengathi khona into ukuthi abe crush yakho? Crusheka nini? Ngalesikhathi ngikhula mfowethu ngithe mangimbuka indlela enza ngayo phambi kwami, sure indlela nje aphila ngayo, umoya wakhe, kuningi athi uma ekwenza ngibona ukuthi wow, uyena umuntu engingakwazi ukuthi ngakhe ikusasa elingcono naye.
uphila kanjani in that environment nonke endlini while unama-feelings alo muntu ngizama ukuthola man uphila kanjani tshela mina mfethu uphila kanjani Mfowethu, agcina mhlawumbe somu-avoida or something. no mfowethu, kona akukho lula because ngihlezi ngimbuka ngaso sonke isikhathi, kodwa futhi ngingasho ukuthi kuyiyona into engijabulisayo, uhlezi ngimbuka ngaso sonke isikhathi, indlela enza ngayo nje phambi kwami kuningi ngathi uma ekwenza kungikhaze since sikhule ndawonye. Mntakababa bathi inhliziyo idle kuthandayo bona ngithanda ukungidida mfethu lolu daba lakho ngoba luyindida kakhulu. So fast forward, so athi zithini inhloso zakho mhlawumbe makwenzeka sikhuluma naye mhlawumbe siwina kwenzeka mhlawumbe siphonse udobo siyithola inhlanzi mhlawumbe zithini inhloso zakho mhlawumbe in few years to come I say Iy'nhlelo zami noma iy'nhloso zami ukuthi abe umama wakwami. Siqala impilo engikuthandayo ukuthi anginalutho empilweni, kodwa ngiyacabanga ukuthi mangase ngibe naye ngingaba nakho konke engikudingayo ngoba umqondo wami uma uhlangene nowakhe ungakwazi ukukhipha into ephilayo. manje Nginalo ithemba ngokumbuka, ngokuhlala naye isikhathi eside, sengihlale naye kaningi ngambuka indlela enza ngayo, ngabona ukuthi lo muntu angaba unkosikazi oqotho. alright mbuso Nkosini TV uzweleke lapho incwadi encane ukuthi uyayibekela udaba lwakhe and futhi uyabona ukuthi uyalisekela ukuthi lento ayishoyo unesiqiniseko sayo. Esingakusho nje ukuthi ngana kwethu akukho okunye sizokwenza thina ukuthi sikusize siliphonse udobo sibone inhlanzi yabuya yini, kodwa ke ngifisa ukuthi ngikwazi phambi ukuthi sizame ukuthi sithume izimpukane ezihlaza zimlando dadewethu ukuthi uma kwenzeka mhlawumbe engayivumi lento noma mhlawumbe ngokubona kwakho ubona ukuthi mhlawumbe abazali bakho bazoyimukela yini lento uma ngabe sebeyibuka ngoba lento is gonna go viral social media everywhere, bazoyimukela kanjani into mawucabanga? Kona angeke kuze kube lula ukuthi bayamukele since nabo kukhona abakuhlanganisayo, kodwa futhi ekugcineni kuzomele bamukele ngoba ayikho nami into engingayenza, ngihlulekile ukuzibamba. Alright, yeah, hayi kulungile. Ake sibone ukuthi-ke siyamthola yini uNtomfuthi nokuthi-ke usinikeza amazwi athini. Buka Nkosini TV hamba nathi-ke siyolanda lapha uNtomfuthi sizwe ukuthi ithini indaba. Kelekete buka Nkosini TV sesikhona-ke la endaweni esigameko, sengize ngambiza-ke la uNtomfuthi impukane ezihlaza ezijimeleza umlando uNtomfuthi. Sawubona sisi. Yebo bhuti, njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila nawe. Siyaphila. Igama lami ngu-SMG Mqhamuthi Nkosini TV, uhlelo-ke bathi-ke imijolo erawundini. Okokuqala nje siqale ngibonge ukuthi-ke ukwazi ukuthi ufinyelele uma ngabe sicela ukuthi ufike la ohlelweni, bese ngiqolise ukuthi-ke sikulethe namakhamera. Themba ukuthi ubhuti uyamazi? Hawa, uncwadile ubhuti wami nje amazi. Oh, uyamazi. Yebo. Ubhuti wakho? Ubhuti wami. Ubhuti wakho nikhule ndawonye, awungixoxele uthini ubudlelwane benu nje nikhula? Oh hayi, ubhuti wami lona wafika ubaba kahle kahle is not also is my biological father. Step brother. Yes, yes, into kanjalo ngoba wafika ubaba kahle kahle, lengithi ubaba akusiyena ubaba wami, kodwa uma wasekwathatheka bashadile benoma. So-ke kwacaca ukuthi-ke ngoba umange yakwazi ukuthi angishiye ngedwa ngangisemncane, kwacaca ukuthi ngikhulela kubo kwakhe kubaba wami, stepfather sami. Right. Yebo. So ubudlelwane benu benibukane bubunjani phakathi kwenu nababili? Hawu, besikhula nje kahle, subhuti nosisi, kumnandi, siyandawonye esikoleni, kuba ukuthi nje konke nje kwenzeka kahle, ku-right zonke into, senzelana yonke into. Umunye bekuwukuthi komunye nomunye khona obhedayo, osikhavelane kanjalo nje. So bhuti nosisi nje kahle kabi sikhula kamnandi, abazali bethu bayasithanda, yabo nje into kanjalo. Yeah, I know ngiyayiqonda. So Ncwadi senzele igama lasekhaya. Alright. Futhi ayengapholisa Maseko. Ngicela ukuthi umtshele
untombi futhi noma ngithi untombi ngiyazi amagama engiyanqamulela. Alright, ukumtshela Yeah. untombi ukuthi ube kwayini namhlanje. Ntombi, uyazi ukuthi sikhule ndawonye. Ekukhuleni kwethu ndawonye uyasazi isimo esiphakathi kwethu noma ukuthi mina nawe sihlangene kanjani. Indlela esikhule ngayo ngiyazi ukuthi mhlampe wena ngenza ukuthi ngibuka njengobhuti, mhlawumbe ulindele ukuthi nami ngikubuke njengosisi, kodwa ngiyafisa ukwazisa ukuthi akukho njalo njengamanje. Mhlambe kungakuthusa-ke lokho, kodwa futhi ngiyafisa wazi ukuthi ngiyakuthanda mama. Hawu, vele bhuti ngiyakwazi lokho, uyangithanda, ubhuti wami, ngusisi wakho, vele ngiyakwazi ukuthi ngangangithanda njengosisi wakho. Yeah, uthando enginalo mhlambe kuzomele ngichaze because wena ucabanga ukuthi ngikuthanda njengobhuti or wena ngithanda njengosisi. Cha, uthando enginalo ngawe yilo thando leli lokuthi siqale ubudlelwane bokuthi sesiyakha uthando lethu, noma la sobizana khona ngokuthi ngiyisithandwa sakho, isithandwa sami, sesiyakha siyasukuma sibheka phambili nempilo. Angisakutholisisi-ke kahle la ncwadi, usho ukuthini? Usho ukuthi awuphinde uyichaze kahle, angisazisisi kahle, khona le ngisala khona, angazi ngisala kanjani, kodwa angitholisisi ukuthi uqonda ukuthini. Njengoba ngisho ukuthi indlela engikubuke wenza ngayo phambi kwami, obuphila ngayo sikhula, iyona esibeka la namhlanje. Mina angisabuki usisi kuwena, sengibuka umuntu engingakwazi ukuphusha naye ikusasa. Yazi lezi nkulumo lezo ngiye ngizizwe, angaze ngiqome ngiye ngishelo, kodwa ngiye ngizizwe uma benobaba bexoxa ngazo iy'ndaba zobudlelwane. Usho ukuthini? Ulibeke nje cace, ngoba manjena uleke ugudla igquma, ngazi ukuthi yini uqonda ukuthini ncwadi kumina vele. Ngicabanga ukuthi sengiyicacisile mama, mangithi ngifisa ukuthi siqale olethu uhambo. Yazi imake uyihlalile phansi wayicabangisisa lento eyitshela mina. Njengoba bengikhula nawe nje ngiziphila isikhathi esanele sokucabangisisa, ngakubuka indlela owenza ngayo, iyona le ekwazile ukuthi namhlanje sibeke la. Ncwadi umdala ngisho nanginami, usisi wakho omncane. So le nkulumo yakho ivelaphi vele, iqhamukaphi kanjani? Njengoba ngisho ukuthi sesiside isikhathi ngikubuka, indlela engikubuka wenza ngayo phambi kwami iyona esibeka la. Ngizoloko ngikuphinda lokho ukuthi iyona esibeka la, ngoba kuningi okwenzayo phambi kwami kungichaze, indlela futhi ongiphatha ngayo, ongenzela ngayo, kuningi. Kanjani ncwadi, siy'ngane zandawonye, sikhule ndawonye, yenzeka kanjani? Ukwazi kanjani ukwenza loo nto le? Yazi yabo nje kumanje ngididekile, uyazi ukuthi bengibuye ngingene endlini ngingabi nandaba, ngenze noma kanjani, kusho ukuthi bengihleli nomuntu. Ncwadi, usho ukuthini kumina? Kodwa futhi engikuthandayo ukuthi sobabili iqiniso siyalazi ukuthi mina nawe sikanjani. Ngiyazi ukuthi sikanjani, Ubudlelwane bengenzeka. Bungenzeka. Yeah. So ngiyazi siyazwana kakhulu, si-close nje ngale ndlela phela ukuthi siwubhuti nosisi, kodwa bo nje lento lo ishoyo njengamanje ayinginiki isensi, mina ayinginiki umqondo. Uyazi ukuthi ubhuti wami, ngusisi wakho, uyakwazi lokho. Manje angazi ukuthi inkulumo yakho uke wasithatha isibuko wayibuka kuqala, wazibuka kodwa wangimajina mina. Wangimajina lokuthi siphila ndawonye, like abangani, futhi siyonke into nje singabi iyona, kodwa hhayi le yamathandana. Angifiki nje lapha, angifuni ngisho ukufika lapha, ngikwakuya layo. Akukho lula kuwena ukuthi ufike lapho ngoba vele uyaqala ukuyizwa yonke le nto le, kodwa enginesifiso sakho ukuthi uyicabangisise. Sikhule ndawonye, kuningi ebesenzelana kona. So ngaleso sikhathi kumina indlela engizizwa ngayo ngawe, noma indlela ebese ngikubuka ngayo since wenza kahle ngale ndlela ebewenza ngayo phambi kwamehlo ami, ibikhula indlela engizizwa ngayo. Yazi emayi, ake ngithi-ke bhuti-ke mhlampe-ke siyayithatha le nto mhlampe iyenzeka-ke. Ubaba nomasi Somthini
uke wacabanga nje lo wahlala phansi wajula wacabangisisa ukuthi ubaba noma uzothini mase kuthiwa kuyezwa ukuthi khona into ophezu kwayo angathini nje ubaba angathini. Ngiyazi ukuthi izobathusa abazali mayifike ey'mpilweni zabo lento, kodwa futhi okuyiqiniso ukuthi kuzomele bagcine bamukela nabo ukuthi kwenzakalani ngoba nabo futhi bayalazi iqiniso. Bangayamukela kanjani into enjengathi? Umbuzo wami ulapho wena uwena-ke ungayamukela kanjani uzithathe wena uyifake ey'cathulweni zababa wakho ngoba mina akusiwo ubaba bamvele-ke. Wena uzithathe uzifake ey'cathulweni zabo uphinde uyifake ey'cathulweni zamama wacabanga uzofila kanjani? Njengoba ngisho ukuthi nabo iqiniso bayalazi abazali. So Ntombi Ntombi ngiya-understand ukuthi udidekile kanti. So mhlambe umuzwa wakho njengamanje uthini wena ngaphakathi, umuzwa wakho njengamanje uthini? Uthini wakho umuzwa? Ukuyeka wabazali vele izofika ey'ndlebeni zabo, izofika emehlweni abo sithi ziphambi kwekhamera kwenzeka konke lokhu. So umuzwa wakho njengamanje wena uthini? Yabo nje mina mengase ngikutshele futhi bathi angazi ngididekile ngale ndlela angazi. Yabo mina ongangokuba bengenza yonke into phambi kwakhe uNcwadi ngimthathisa kwabhuti wami ngithukile angazi ngokwami nje angakazi nanokuthi ngididekile umqondo wami usaphithene njengamanje angazi. Angithembisi lutho kodwa nje angazi angiboni ukuthi ngizokwamukela angazi. Kodwa ngoba uthi angicabange ngingacabanga kodwa ayikho into engayicabanga ngoba angazi. So Ncwadi Bengilindele vele ukuthi konke makufika ey'ndlebeni zakhe kungamthusa ngoba kusekusha, kodwa enginesiqiniseko sakho noma enginesifiso sakho ukuthi aziphe isikhathi ayicabangisise yonke lento since ngichazile ukuthi isukaphi ney'fiso futhi enginazo ngokuqhubeka kwempilo. Right, imbuka Sokosi Media TV. Yeah. So siqopha kanjalo imizozo phakathi kuka Ntombi noNcwadi. So ipolice yohle ukuthi sibe nento esima ngayo nathi ngoba size la uzosiza uNcwadi. So ngabe kukhona mhlambe ithenjana omnikeza lo Ncwadi noma angimniki ithemba mina sazoqhubeka ubhuti wami kumina angimniki ithemba angazi ukuthi ayikho mhlambe into ukuthi mhlambe sekuzoba khona ukushayisana kubudlelwane benu endlini ngoba nihlangene yodwa vele sevezizwe njenganale isikhathi esikhulu vele manje angeke sengizongazibuki nje kahle hle kwamina menginaye sengizongabi nako ukukhululeka ngoba phela manje usebeke ngenye indlela yena ubudlelwane bethu ngoba phela mina ubudlelwane bethu bekuwukuthi ubhuti nosisi. Manje mase eshintsha yena ethi usefuna kube ngenye indlela angisazi kodwa ke ngizoke ngicabangisise ngoba mina angifuni ukuqamba amanga sengizoba nako ukuthi ngingakwazi ukuthi ngibe happy njengoba bengihlezi ngi-happy ngoba bengijwayele ukubuka happy nobhuti wami siyihlalele naye sibuka i-TV nasidla popcorn kanjalo. Manje sengizoyenza uba yonke lento ngoba manje sekuzoba nzima nanokuthi ngihlale naye phela endlini eyi-one tholukuthi sobabili sengizoxwaya kona lokho. Let's make it easier for you guys. Alright, buka Sokosi Media TV, sicela ushare lapho comment section usitshele ukuthi wena ungamnikeza siphi iseluleko lapho dadewethu Ntombi futhi kule nkana amfikela nayo lapha ke lapha uNcwadi encane. I'm not taking any side, angisho ukuthi ngithini kodwa ke ngicela ukubeka kini ezandleni zenu ukuthi kube yini elinikezayo ke lapha izeluleko ngoba ukuthi ke ngiyafisa ukuthi episode siqhubeke for next time kuzoba kunina ngokuthatha ke ama-views wenu kanti ke ungakhohlwa ukuthi nisubscribe lapha Sokosi Media share lapha subscribe phinde futhi nisifollowe kanti lo umtsholo wami season 3 ake sibheke ukuthi what the next we got. Sanibonani babukeli ninjani? Ngiyaphila mina
abo nje kuyimanje ngibhekene nenkanakana yento angazi ukuthi into engayithini le. Uncwadi encane ubhuti wami bengimthathele zipho ubhuti wami yize behlukene-ke ngabazali, kodwa bengingazi ukuthi angangifikela nento kanje ukuthi usefuna ukuthi ubudlelwane bethu bukhuphuke kube ukuthi sengiba yintombi yakhe manje, into ebengingayihlelanga yonke leyo. Kodwa angazi ngicela ukusizakala, angazi ukuthi ngingenze njani njengamanje ngoba ngithukile, kodwa angiboni ukuthi yinto engenzeka leyo, angiboni. Uncwadi ubhuti wami akusoze futhi kwashintsha lokho, angiboni ukuthi ngingagcina sengithatha ubudlelwane esibukhuphule kanjalo nje kalula kanjalo. Abazali bangathini bona-ke? Angikuboni lokho kwenzeka. Kithi siyayiqopha-ke lezo zomtsholo round season 3 nganza kwethu. Kulungile-ke asike sishiye la, sishiyele abezalo uma sishiyele i-episode elandelayo. Ubonile ukuthi hambe kanjani lapha kuncwadi encane kanjalo lapha uNtatwabo uNtomfuthi. Sengithi uDadewabo, kodwa-ke khona lokho kade kwenzeka. Kulungile mbuso Ukhosinini Media TV, wento ongayenza ukuthi lapha ushiye i-comment uphinde lapho subscribe, usitshele ukuthi ufisa silenze njalo lolu daba likancwadi encane uNtomfuthi. Bengingazi phela mina ukuthi kuyejikana khona la ngaphakathi endlini, kodwa ungakwenza ukuthi-ke nawe ungaphinde usibhalele uma unayo i-crush yakho 0688267740 noma uye lapha kumjolo@ysktv@gmail.com. Danko. You're my Tulu.